Ukuthi mina okungifisayo ukuthi ubhuti uze nje ubize abantu baka-Black Life ubizele isifebe. Khona ukumhluka hlahle mina ngitabukela yena mina kuyena umuntu othandayo mina ngithi ngimenzela into enhle usheshe wabona ukuthi le ngane le ngoba sebona umshado lo kushaya shamba nami yazi kushaya yini bafuthi ngishaya umuntu Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esiluza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Umngwenkomo Msofokazi Mvuleni. Intokazi yazalwa Mkhize. Namhlanje ke ngivakashele ubhuti wami othi ikhona lento le afuna ukuyilandelela kahle njengoba ela and engamphathi kahle shame. So sizozwa ukuthi yini akhala ngayo kwenze njani iqale iplento iqale kanjani asike sizothi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Sanibona saphila kanjani? Ngiyaphila futhi. Oba isibongo. Ngwakahlambisi sibonga igama ngoLindo Kuhle. Lindo Kuhle. Ubuya uphi ukuhlala? Ngibuya eNewcastle. Oh okay, ukhulele khona. Ngikhulele khona ngafundela khona. Newcastle Primary School. So njengoba ula eThekwini manje usuka eNewcastle manje noma mhlambe khona la uhlala khona la eduze? Ngisuka khona la eRes ngumfundi njengoba ngila ngizama impilo engcono. Oh okay. So ucela ungichazele la uhlangana khona nomuntu wakho lo ongasatholi kahle ukuthi kwenzakalani ngaye emuva nje. Hlangane kuphi? Hlangana kanjani? Bekumuphi unyaka? Oh, shuthi wona sisi umuntu wami uMasoto. Okay, uMasoto bebo. Sahlangana ngo2023 sahlangana ePavilion khumbula hlo kuDecember hlangana. Pavilion imall hotel. Oh, imall. Yebo, muthi ngingubo zokugqoka for December. Okay. Sisahlangane naye ngazazisa phela lize ngiyisoka ngayibeka. Sazwana nosisi kwa right ngathi number yakhe ngafika endlini sakhuluma kwakahle into ethi yaqonda sagcina santu abathandanayo. Okay. Ukujula kwethu kwakumnandi ngimise endaweni e-right even nakubo ngase ngaziwa ukuthi nje ngumkhonyana wakhona ngifika ngihlale noma mizalo kube kuhle. Kuhamba isikhathi kuthe ku2024 if I remember correctly ngoMarch 13 ngihleli nabafethu eRes. Ngihleli nabafethu eRes adlula umama. Ngoba edlula kunomngane wakhe ezombheka lapha eRes. Oh. Umngane wakho uzobheka ubani obheka umuntu wakho? Umuntu wami uzobheka umngane wakhe la azwana naye eRes yami. Okay. Ngiqale ngiqake okay medlula abafethu basuke bamncome ngobuhle bakhe nobuhanguhangu bakhe. Mase mina ngibatshela ukuthi amathele lengane iyabheda ngiyayazi. Iqhude nje ivele ingenzela izitayile engazazi ibheke phezulu nomphela ngishaya kabili ngilala ngicake ukuthi hawu kwenzakalani. Abafethu abantu mhlambe abahlekayo ukuzidlula indaba. Okay ngihambe mengihamba ngaya eNewcastle ngabona eNewcastle ngabo kwakuzoba uJune ngaya eNewcastle kuzoba nomcimbi ekhaya. Okay ngihlala ekhaya umama ungapha yena ungala. Okay. Ngihlala ekhaya futhi khona ngaqedza isonto because izinto kumele ngiyilungisa zayisela. Ngihlale kube kuhle. Ngithe mase ngibuya umama ngisamtholi kahle ngoba nakhona efonini ngabe ngimfonela ngale ngade ngibuye ngamtholi. Angitshela ukuthi uyafunda yena njalo uyafunda ngicakeke. Mengibuza abangani bakhe bethi akekho naye. Okay ngithe mase ngibuyela ngalana sengizohlala ngifike ngihlale nawo abafethu. Sizwane futhi kungabi khona inkinga ngihlale ngibatshela ngodaba lami usofuthi hey mama ungijikela. Angimazi kule nsuku kwenzalani ngisho ngimbheka nje ngimtholi kahle. Yabo. Thema kuhamba isikhathi emveni kwaleyo nkulumo leyo umama afika endlini kwakulesini ezofika endlini wafika endlini kulesini okuJune ebengivashela. Okay mefika afika beka ifoni yakhe phezulu etafula mase yongena eshaweni. Mangena eshaweni kusuke kufone omunye wabangani bami lo wangihleli nangayo la sulu yancoma umama. Kufona lo mfethu igama lakhe uthi uSipha. Uzofonela efonini kamama. Inamba yakhe ifaka uHatha Bomvu. Ukhuluma usirap uthi Sipha with the red heart is calling. Le ndaba isuke ngidini ngi-answer le phone. Uyena Sipha lo ofunda naye. Angazi kwenza kodwa nje wona esilanto abayindidi. Yaba indidi kodwa naqinisa ingoma manje ngathi ngi-answer ifoni. Wathi ekhuluma ethi mama nto awusaphumi lapho saqedwe ngikulindile. Ngathi mina hawusipha. Ngathi mina hawusipha wayicisha ifoni. Uthe mecisha ifoni kwadla ukuthi nami
yena uphumile leso sikhathi kwelinye igumbi ngoba endlini akangamthola bafethu bamphika ngabuyela endlini ngidiniwe ngifika ngivala umnyango ngathula isikhathi ngacabanga sema kuhamba isikhathi sengithi ngiyombheka izikhwama zakhe ayisekho angimazi nasesikoleni asafiki bengizama ukumfonela akatholakala efonini ngiqale ngixake ngithi hayi ndoda ngoba phela ngisokubonisana ukuthi kwenzakalani ngiphathi kwakhe noma yini inkinga umuntu angimtholi kuzube namanje angimtholi ngiyazama manje lento le ikuphatha kanjani emva kokuba kade uthe sipha wavala mhlawumbe wabuyela kusisi lo untombo wabuza ukuthi manje wena noSipha team story kwenzakalani la siswami ngaphandle nyokuqamba amanga kwahlangazela inyembezi kophela umoya nothando lokukhuluma njengoba ngisho ngavele ngami ngoyivalela endlini ngakhe isicapha ngangedwa imaki asihlebeniki usisi lo uthandana naye kuphela nomhlawumbe bakhona abanye nje ngiyabona phela wesisi mangabe uyinsizwa kumele ube yisokana uthi ukudlalisa amazwi lapha nalapha zinhle intombi ngaphandle kodwa lo umthanda kakhulu ngoba nakho umsukumelile ufuna ukubona ukuthi kwenzakalani ngiyamthanda sesithi isikhathi 2025 manje ngiyamthanda kakhulu sisi wami angande engizoyithini lena njengoba sinikezile inamba yakhe uSipha sike samthola thina akasicashelanga ngicabanga simtholile fonelile sixhumana naye samcela ukuthi akasendele nganeno into ile ukuthi akazi ukuthi ubizoba la kushow and akazi ukuthi uze kushow kodwa kona simkhulume naye ngandlela thizeni because siyaqambelana amanga mesifuna ukwenza ukuthi because nawe mase ucabange mase ngakubiza kushow noma sikufonele sesicela uze kushow thizeni na kanjani zonqaba so sizokuqambelana amanga siqambelana amanga senze ukuthi ngandlela thizeni sikugogele nganeni ukuthi gcina ufikile khona sizokwazi ukuthi sikhulumisane nawe so naye ke ukulo woline lo ukuthi akazi usubizelweni akazi usubizwe endaweni enjani akazi uzobe khona oba so angazi ukulungele ukuthi ngivele ngimlande ngimbuyise ukuze uzokhuluma naye ukuthi ulinde u12 unyu yini wesisi ulinde u12 unyu yini hey nisixolele bakithi ngomsindo amakankane nangomsindo weyimoto asikho e-studio kodwa siseduze kakhulu nomgwaqo okungenzeka ngabe mhlambe ni irritate umsindo nisixolele siyaxolisa kakhulu cisana line Ngine nginamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and sila sikhona njengamanje ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo ubhuti ongibhalelile azofikela ukuthi ambuze yena. So ke asike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo njani sisi? Ngiyaphila. Ubhuti wabasibonga? Wangcobo. Ngcobo. Yebo. Uwena uSipha? Yebo mina uSipha. Oh okay. So ubhuti engihleli nawe uyamazi? Yebo ngamazi. Sasifunda naye. Nani? Yebo. Oh okay kwenzakalani mhlawumbe waqeda esikolweni or Aish. Ngavele ngahamba. Wahamba? Yeah. Mhlawumbe ngezathu thizeni noma bowusuqedile vele? Ngangakaqedi. Ngashintsha isikole. Oh okay kulungile. So njengoba ula sicelile ukuthi cela usondele kanene ngesimanga sokuthi ubhalile kwishow ethi umfunani umuntu wami ngoba nakhe engekho right phakathi kwakhe nomuntu anayo edlelwaneni uthe uMasibiya uMasotobe. So angazi noma ukhona yini usisi wakaSotobe omaziyo oseduze kakhulu nenhliziyo yakho? Hayi cha kodwa ukhona ingane engangichoka. Okay. Last year 2024. What happened? Or 2 Mondays. Sasifunda naye ubafula. Oh okay. Bowuthanda naye? Yeah. Userious futhi noma kwawumasimamisane? Hayi into yokudlala nje. Into yokudlala. Ish. Bengithi into yokudlala ngingasho ukuthi lo muntu anomuntu. Oh okay. Manje nami ngangimthanda so sasibambisene nje. Oh, kuyazwakala. So ke ulanga leso simanga leso and ucela ukukhulumisana nawe ekubuka nje kanje ngoba uthi uke wazama ukubheka kusukela ngalolu suka ngabanga right ngalo akaze azakuthole kuzobe today. So ngenhlanhla inamba yakho uyitholile waze sinikeza yona ingakho sikufonelile sacela usicela usondele. So ngiyacela ukuthi umlalele nje umuzi sikahle kahle ubizelweni la nanokuthi ufuna ukuthini kwena. Ngiyacela ngiyabonga. Ambahle Sipha. Akusini lapho lento. Akhumbula ilanga sihleli lapha eRes ngolo Monday sodwa umngane wakhe erumini lakhe. Sure. Ngize nimncoma nina ngize ngithi mina uyabheda uyiqhudi. Yeah. Akhumbula ngize ngihamba ngekhaya eNewcastle kunomcimbi ngoJune. Yeah, ngakhumbula. Ngahlala isondolo ngakhumbula. Yeah. Ngithe mase ngibuya umama ngichaza ukuthi ngisamthola kahle akhumbula.
Ya wasichaza ngeso story leso. Wahamba isikhathi ngihleli naye umama efikile endlini engivakashelile. Kwafona wena Sipha wakhuluma. Wambuza ukuthi angasaqedi na asaphuma. Ngiyakhumbula lo nto wathi wavala ifoni. Angini phela nje Wajike ngalokho wanyamalala esikoleni Sipha. ngima phela ngisachaza ngilalela. Angithi phela nje manje soyesiphekela vele. Awumuntu wakho esiphekela solo. Ufuna intombi namba. La ngimcela ukuthi azongiphekela. Wasulala naye. Awufuna intombi nami. Asesiqandile ufuna nike intombi nami. Wawulala intombi yami indaba abe ngikhala kunini. Wena ubona isilimo ngihleke emva kwami. Ujolana. Ngikushaya just. Yeah. Ngicela ucaciseleka la buthi Sipha. Shangile nje abafethu. Njengoba uthi wayeze ukuzokuphekela ube umuntu ophekayo vele udila nokupheka. Ya besiphekela nje vele. Bese ibe intombi yakhe lo. Besiphekela sinsolo basingakwazi ukupheka. Kufika kanjani ekuthenini ube ne relationship naye? Futhi manje lo mjinja ingane yinhle, i-right, yellow pea, ngane babayo. Vele lo nazi intombi emaceleni. Uyangiqama esidina ngakho. Awu, Bafuna intombi yami. Manje bafethu. Bafuna intombi yami. yakhala ukuthi ingane uthi iqhude lengane. Bafuna intombi yami. Liyambhola. Uthi intombi yami. Uthi intombi yami. Ingane. Imnandi intombi yami. Ngasho ukuthi hayibo. Imnandi intombi yami. Sinsizwa. Imnandi intombi yami. Kahle. Ngiyabuzwa nanje imnandi intombi yami. Show emnandi. Ngicela nge bafuna intombi yami. Show emnandi. Ithini yanje? Ngiyangishaya nobani yazi. Uzobona. Uzobona. Khona igama elishilo elithi bekuyinto yokudlala. Uqonda ukuthini ngalokho? Athi ngoba vele umjinja bengimazi ukuthi unentombi eziningi. So usho intombi yakhe ngesimanga sokuthi uyazi ukuthi yena unentombi eziningi. Unentombi eningi futhi engane uthi yambhola. Sewungijwayela kabi lokho. Sewungijwayela kabi nalokho. Ngikhala kuwena ngithi umfowethu wena njengoba mosha intombi yami. Sewungijwayela nakho lokho. Indami ngiza kungisilima. Ngichazelwe ngibuka sisineke. Asudlala ingane yabantu. Ngeke ngene abantu. Asudlala ingane yabantu. Ngeke ngene abantu. Ngeke ngene abantu. Ufuna ngene ngalayo. Ngizokushaya wena. Why pho umuvile esikoleni bafo? Ushintsheleni isikole? Ngiyamuvisa. Ngashintsha isikole kasuke ekhaya kwaba nenkingi. Hayi bemele ngishintshe isikole ke. Inkinga zasekhaya kuphela hayi ukuthi bowubalekela ulindo. Hayi bengambalekeli into. Indaba ingane bese indaba ngabe sekufanele ngasakuthula. Sishaya nawe. Indaba ngisilima. Ngiqhaka manje. Indaba ngisilima. Ngoba phela uzongibangela isicefe nje la ngiya khona nginenkinga ekhaya nawe. Usungijwayela wena. Usungijwayela. Isicefe. Usungijwayela wena. Mshana mfana hlala. Usathandana noMasodoba? Ngizokushaya. Masodobe. Ngisalokuhlukana na Masodobe. Awusaqhubeka naye. Nakhona ngizwe kuthiwa umithi. Uzwe kuthiwa umithi? Ngizwe kuthiwa umithi. Ukuthi uzwe kuthiwa kanti afuna Ingekho ngeke. Mama. Mama. so Usungijwayela. Nami ngokubona kwami ngathi akusiyena mntanami. Ngoba vele bengekho nami kuyena. Ngathi yazi lengane ushuthi vele into eyenzayo le. Vele nami Wesembe. Wesembe. shutha. Kulungile Sipha. Ngenza nje baba. amanye amazwi. Sipha manje ungenza nje. Sipha ngenza nje baba. Sipha ngenza nje. Sengishizila ngaka. Ngenza nje Sipha. Ngiyakhala kube ngibuka kahle. Besishaya nawe ingane ukazi wakhala Sipha ngenza nje. Ngisakwenza nje mina. awusuthi yakubhora nami ngangimfuna before umshele Sipha ungijwayela into yenzayo. Ungijwayela into yenzayo. vele Sipha ungijwayela into yenzayo. wena wayeshela wayithola kuqala Sipha into enza ungijwayela. kanjani kanti Kulungile. after into Kulungile. Qala bana musuka namuhla. Uaftile. Kusukela namuhla mfana wami. Mina nawe. Mhlambe ubufuna ukubheka ukuthi lobu buqhuda abushoyo bekuyiqiniso noma umthandile. Bekuyiphi inhloso yakho? vele lengane lesa sifuna soba u2 before azayishele into ukuthi vele ke uyisifebeke somfana uyisoka mesho uyayiluntu nje
washayela Lokho ngithuka shem. So Ngizokushaya nakwena umfice ube iqhudi njengoba ebesho. mina usisi angiyazi yonke into ayisho lo uyangixaka lo bese shaya into zakhe Ngizokushaya. Bekwenzakala Ngizokushaya. Wesiphansi ngizokushaya. Musungijwayela wena ngizokushaya. Musungijwayela wena. Uzinto Bekwenzakalani kuwena? Umfuna umuntu wami. mina usisi ube right siperform senze izinto yethu kahle angivale inganayo inkinga mhlawumbe sometimes uze kukhathale mina Oh, kuze kukhathale wena. ukukhathale mina wazongifundisa the style ethi helicopter So njengoba uthi usanda kuhlokana naye awuyimisele kubuyelana naye futhi usu-right wena. mhlawumbe sengashaya nje Uthi ngeke ngi-challenge, okay, ngeke ngi-challenge bafethu. Ngeke ngi-challenge. Shem, wesambe. Usipha. Bafethu ngeke. Ngeke bafethu. Kaze kwanzima. Ningavuma simfanele umkhunjini sizwe iside lakhe. mina nginenkinga Ngiyacela libhuti. Amfonela. Ngiyacela sisifonise. Angimtholi ke. But so long ngingamtholi ngiyacela ukuthi at least ke kube khona ukuthula phakathi kwenu. Mhlambe udlulisa amazwi okuxolisa ngoba bewazi phela ukuthi uthandana naye. akuthi mina okungisisayo usogodi uze nje ubiza abantu balaka Black Life ngibizela isifebe Eish. ikona kumhluka hlahle mina ngitabukela yena mina kuyena umuntu othandayo mina ngithi ngimenzela into enhle awusheshe wabona ukuthi lengane le ngoba bese umshado lo muntu Kushaya. Kushamba nami yazi. Kushamba. Yini bafuna ngishaya umuntu. Mfana Sipha akekho right lo muntu. Ngiyacela mhlambe udlulisa amanzi oxolisa ke. It's not like bowungazi. Bowazi ukuthi uthandana naye. bafo ngobuwena ba ngifuna uxolo lakho yazi. angizoxolisa Ngifuna uxolo lakho. ungangibambeli Dala baba lento oyiqalayo lo wenzile emkhulu uyimele. konke ethi uyikhama Uyimele. yabuyenza yabuya nje Uyimele. kodwa ngifuna ukusho ukuthi Vele nginenamba mama wakho. Uyimele into oyiqalile. hlale wazi Lungile. Nginayo namba enyoko. Wena, sekukanjani? Ngizoba bakho omncane, nginenamba mama wakho. Ngizoba bakho omncane uyimele mfana wami. Manje Lungile ubuyisa ngiyabonga ekhaya. sengiqedile. ekhaya Ngizoba bakho omncane. Ngokuthuma itiye wena, yazi uhlamba. Thuma itiye wena. Uyimele. Ngiyacela bhuti ukwazi ukuthi ukhuluma naye cause khona sokwazi ukuba neshock Ngizomphinde. uphephile. Mbukela bekhaya, ayi mina ngiyazi lento. Ngizibonele nani ukuthi ngizibonelele ukuthi kuhambe kanjani. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is there blood?